No, yazi idlozi kahlahla alikukhetheli. Likukhethela ekugcineni. Uyangizwisisa? Why ngisho njalo? Because like bake babheka ukuthi okay umntanethu uthanda kuphi. Meaning they follow you. Okay. Ene futhi bese sebamlandelela naye futhi lona osuke wena umthanda. Uma sebamlandelela sebambone ebusuku zena efonini ukhuluma nabo bani. Ene uthini futhi kuyichomi zakhe ngawe. Once wazwamenshini igama lakho ukuthi ayilona manje ngiyithatha nedimali. Swa ayikho into yami naye ne just nje into esikhathi. Bese bazokwenza make sure ukuthi wena uzohlushwa indoda akabuyi indoda. Ngabe umuntu wesifazane uzohlushwa umunye umuntu wesifazane. Uyobathi uyathandaza ubone na ukuthi ayikho yonke lento engenza. Bathi usenza umuthi awuvela ubone ukuthi ayiswa akusebenzi konke kanti basiza wena. That's it. Okay.